verse 2. Sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngokwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Awusibongela imfundo yezinkosi. Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele liyadala okungekho kube khona, izwi lakho uNkulunkulu liyisinkwa kithi, izwi lakho uNkulunkulu liyasondla, liyasiduduza, uNkulunkulu wethu ongcwele liyabuyisa ithemba egameni likaKristu Jesu. Khuluma ngalo ke Moya Ongcwele Baba wethu omuhle manje emini egameni likaKristu Jesu. Amen. Amen bazalwane. Ngaphandle kwesikhathi bazalwane esikhathanyane esinaso ngizocela sithathe lokho bazalwane uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami. Uma ngithandaza bazalwane mayelana nomlayezo uNkulunkulu ukuthi ufisa ukuthi sithini namhlanje phakathi kwebandla. uNkulunkulu ukhombise izihlalo ezi-2 ezayibekwe ubrother lakhe la. Kulaya amaviki lawa la phakathi kwebandla. Abaphambi izandla basayikhumbula izihlalo ezi-2 bazalwane. Yes. Siyayikhumbula bazalwane nje kuphambisile nje. Abaphambi izandla basayikhumbula izihlalo ezimbili ezayibekwe ubrother lakhe ngoba bazalwane sazila. Hayi ipercentage enkulu bazalwane ebandleni isayikhumbula ezohlala. Ngizani ibuyise bazalwane. Hayi siyabonga uNkulunkulu ubrother lakhe. Ngendlela emangalisayo. Sasikuphi esinye manje sasikuphi? Awuyibeke nazo sibeka brother ngiphethe uNkulunkulu ayikhomba. Ha, yazi ngicabanga angisazi nosasila. Osasilapha ya. Siyakhumbula bazalwane ngithi ukuthi uNkulunkulu ayithini kithi. Wethu uNkulunkulu bazalwane impilo yomzalwane noma kumzalwane kungaba isikhathi la ukhuleke into ethile khona lapha ya. Laphana ukuqala, laphana ukufezeka kwento oyikhulekelayo. Kungaba ukhulekela noma yini. Inkosi yokusibusise bazalwane. La point A washo kanjalo okhuleka khona. La ipoint B la okufezeka into oyikhulekelayo. Noma la okubonakaliswa lento okwathi ikhulekela. uNkulunkulu umkholwa kuyo. Inkosi yokusibusise. Ayingezwa bazalwane nami ngathi mangiphuma la ngehla la bazalwane ngiphuma egate la bazalwane ngihambela phezulu. Inkosi yomsibusisi ngisho kahle ukuthi come part me. Inkosi yomsibusisi bazalwane ake simhlale uNkulunkulu izandla bazalwane ngezinto esinikeza zona. Yes. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Noma mfakuthe kade bemila nabantwana baNkulunkulu silokuqala unyaka bazalwane umbhamali baba umfundisi bazalwane umfundisi uyakhulisa. Angibonge igama lika Jesu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngumfundisi. Uma shaya umfundisi izandla bazalwane automatically shaya nomama because siyalazi udaba ukuthi ihamba kanjani. Esishaya izandla bazalwane ekhaya. Yes. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kumnandi kwasendaweni la ozokhona uNkulunkulu ekhuluma. Inkosi yomsibusisi. Wathi brother la uyakhuleka la kufezeka into oyikhulekelayo. Waze wathi ngaba omunye ufuna mhlawumbe noma ukhulekela ukuphumelela mhlawumbe academically. La uyakhuleka. La uyagraduate angithi. La ufuna umsebenzi mhlawumbe uyakhuleka. La bazalwane ureceive hayi ne interview. Mhlawumbe appointment letter. Inkosi yomsibusisi asini bazalwane. Ama-moments lawo bazanamnandi siyawazi. Ama-moments amnandi bazalwane. Esethola into abekade ikhulekela. Inkosi yomsibusisi. Umlezo wami bazalwane kule ngiyazona njengoba engikhombisele izitulo zika brother lakhe bazalwane ayikhuluma ngazo la around zona. Inkosi yomsibusisi. Bazalwane kuningi kakhulu uNkulunkulu akukhulumayo empilweni yethu. Uma uzoma kanjena uyayithi uNkulunkulu ngithini namhlanje. Inkosi yomsibusisi. Hallelujah. Yes, kuba kanjalo bazalwane. Ufuna ulelisise bazalwane ngoba ngelinye ilanga ngizokuzwa ukuthi ngathini phambi kwebandla ngosuku lu 1 2 3. Inkosi yomsibusisi. Siyakhumbula bazalwane yakunceka uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane uma ukhuleka la uNkulunkulu uyayazi indlela eya lapha empumelelweni yakho.
Inkosi usibusise. uNkulunkulu akasiyimfundo amakhwela. Akathatha ushansi. Inkosi usibusise. Ukuthi umntwana wami wazwa quote no Joseph abazalwane. Ukuthi wathe la inkosi usibusise bazalwane. Wakhonjiswa ukuthi kahle kahle yena ubani udingeka kuphi. Kodwa indlela eyayimsusa la ekhaya kubo nezomsa lapha azokhothanyelwa khona bazalwane. Ya. uNkulunkulu bazalwane ngiyofakazi nami. Uyembula uNkulunkulu bazalwane ukuthi ubani wena. Wena udingeka kuphi wena. And then ebese ethi I hide the process. Albonga igama lika Jesu bazalwane. uNkulunkulu uyembula bese ethi ngiyayihide the process. Ngicela amafama abafunda bonke bazalwane ukuze sivele sihambe. Ngicela umfundi chapter 8 Romans 8 verse 14. Romans 8 verse 14. Noba ngasundela masitholile inkosi nawe sisindimo ngasundela. Chapter 8 Romans 8 verse 14. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Lithi kaNkulunkulu bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu. Noma ngakubani uma eholwa umoya kaNkulunkulu lithi kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Leli gama bazalwane okuthiwa abantwana bakaNkulunkulu awesingisi athi they are the sons of God. Akhulunywa ngendodana yengane encane esukisizele. Khulunywa ngendodana bazalwane esukisise esigabeni esithile. Inkosi yomsimbusisi. Ngenxa yesikhathi bazalwane thatha lokho engutshela khona nje bazalwane ngoba nendodana okukhulunywa ngayo la bazalwane olunye uhlobo lwendodana olimini esibhalwe ngalo iNew Testament kuyisiGreek. Inkosi yomsimbusisi lithi kaNkulunkulu ke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bayini bazalwane bangabantwana bakaNkulunkulu. Hayi bazingane zikaNkulunkulu, they are the sons. Bangamadodana kaNkulunkulu. Inkosi yomsimbusisi bazalwane. Hawu bazalwane bekuyintando kaNkulunkulu, bekuyinjongo kaNkulunkulu, bekuyisifiso sikaNkulunkulu, bekuphakathi deep down enhlizweni kaNkulunkulu bazalwane. Ukuthi abantwana bakhe bonke sengathi bangafinyelela ebudodaneni bukaNkulunkulu. Right uma besindiswa baba badlule igabeni bazalwane esigabeni sami sobuntwana. Njenge natural birth bazalwane, le spiritual birth nayo injalo bazalwane. Udlula egabeni zonke sobuntwana. Yabo ukhulu gcina sekunjani bazalwane? Sekuyindodana. Noma indodana noma bengekho bakhona yena fanele ukhona baba. Indodana bazalwane makukhona yona. Noma engekho baba fanele ukuthi ukhona ngoba khona indodana. Ngamanye amazwi iba ubaba ingakabi ubaba. Inkosi yomsimbusisi. Lapha sikhona ke bazalwane lithi izwi kaNkulunkulu bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bangamadodana kaNkulunkulu. Inkosi yomsimbusisi. uNkulunkulu kwazi ukubethemba ngezinto eziningi. Kanti ingane akazethembi ngalutho. Inkosi yomsimbusisi bazalwane. Ukukhula kubalekile. Yonke into eyenzekayo ibuza ukuthi ukhule kangakanani. Noma usukhulile bese ibuza ukuthi ukhuliswe kanjani. Inkosi yomsimbusisi bazalwane. Uthe bazalwane uNkulunkulu kimi. Bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu bangabantwana bakaNkulunkulu. Oholwa umoya kaNkulunkulu bazalwane kuleli point lokuqala akulo. Akekho ndawo zobasila bazalwane. Kuleli point lokuqala ubrother lakhe akhuluma ngalo bazalwane. Elikusa lapha yana. Kungaba wawaze washo ukuthi kungaba nawo ukubuya kaJesu. Ebakho bazalwane siyabonga uNkulunkulu. Kungaba na ukufulfileka kwento ekhulekelayo. Kungaba nanoma yini bazalwane. Uthe uNkulunkulu ngibonga abaholwa umoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ufisa ukuthola umoya wakhe. Ufisa ukuthi simazi ukudlula zonke izinto. Inkosi yomsimbusisi bazalwane. Umoya kaNkulunkulu bazalwane iwona osiholayo. Umoya kaNkulunkulu bazalwane lapho esuke sikhona nala uNkulunkulu afisa ukuthi sifike khona bazalwane. uNkulunkulu
process bazalwane uyayifihla ngishilo abesenze njani ke bazalwane ebese kuthi le puzzle le alokhe beka piece by piece peace ebeka upeace aphinde abeka new peace aphinde abeka upeace aphinde abeka new peace kodwa yena wena usufuna ukwenza njengomntwana kaNkulunkulu ukwamukela yonke into ayishilo uNkulunkulu ngawo and uNkulunkulu kumeka sho into kuwe iya challenge showcase that izo challenge inkosi yomsimbusisi bazalwane uNkulunkulu kuyenzeka umntwana wakhe abanye bethu la futhi abaningi bethu angisho njalo uyakwazi ukukhombisa ukuthi wena ubani la ungangenzi lutho komunye athi umprofeti akathi umprofeti ngoba ususho isprofeti akathi uNkulunkulu kubiza ngento oyiyo kuye uNkulunkulu kubiza ngento uthi Jeremiya ngaka ubumbi umprofeti wena awu prophet usibo umprofeti kodwa ngoba sezweni you qualified first uthola qualification yokuba uthisha bese uthisha uthola qualification yokuba yilawyer bese uba yilawyer awubizwa ngodokotela ungaka graduate uthola iPhD yakho awubizwa ngoprofessor ungaka thola iprofessorship yakho kodwa uNkulunkulu uthi uyilokho okwakho ukuthi ukwamukele glory to Jesus Christ ukwamukele njengoba kunjalo ebese uyibiza ngapha yazi ukuthi uNkulunkulu akangenza isibonelo nami somabhizinisi oyihlala ekhaya kubo afika uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ukhetha yena kwesikhathi uyabonakala kumuntu ena 11 years kwesikhathi ena 9 years kwesikhathi ena 23 years kuya ngayo akhombisa ukuthi wena ukuthi nokuthi ayibone ebima platform amakhulu kabi anikini ikhanda hleka ndawo yikhokele into leyo umkhombisana uNkulunkulu umkhombisa wena ukuthi usibani bani la kodwa kusuka kwakho la uya lapha ya lapho ikhamana khona abanye badidizela nje bazalwane iprocess kwesinye isikhathi bazalwane zithi isuka la kuyiwa one step bese kuyiwa 3 emuva kodwa uNkulunkulu thela lapha ya kwesinye isikhathi njengoba ethekiwa lapha ya ulindele wena ukuthi Chanjana ngithi brother wathi brother uyayazi nje kungaqondi inkosi yomsimbusisi kufanele indlela ibhekele kodwa iprocess ibhekele wenze njani ke makunjalo wenze njani uma kwenzeka the total opposite uNkulunkulu akubizele kuyo wenze njani umama sibalele labazalwane ukuthi kufanele senze njani la ezweni kaNkulunkulu ngoba izwi kaNkulunkulu linezimpendulo zonke inkosi yomsimbusisi okwakho umntwana kaNkulunkulu yini ukuthi from day 1 la uhole umoya kaNkulunkulu mawuhola umoya kaNkulunkulu ngawubuclever mawuhola umoya kaNkulunkulu ubambelela kuye ngezandla zombili kanje awuthi ubambelele kuye ubuyibonela uyizamela ngeke phela umuntu ufana kuyizamela inkosi yomsimbusisi uNkulunkulu ukhombisile ukuthi ubani wena naphi nafanele ube khona kwabanye bazalwane uNkulunkulu ake ngithathe nje umgodle nami ngithathe nje u0.0001% kuyenzeka uNkulunkulu mhlawumbe noma umama umyeni noma umama Manxele noma umama bani uqala uhambe naye few step uthi usula ngisahamba nje kancane mhlawumbe uyithandazela uthi ngiyakuthula ngoba singathanga uthi uthukani sokhuluma yena uthi mawuthule uthi thu akubonisa izinto
mhlawumbe u3 ekseni mhlawumbe nasemini uwedwa endlini ekhulekela uqala usubona izinto manje akuthathe uNkulunkulu akuse ngo1987 ususeklasini manje ugqoke i-gym dress lekasekho ebona uNkulunkulu sikhomba umdala wensuku akuthatha kuseyitelo soyikhohla zodwa useklasini manje sizinyoni thina sizinyoni siyasuka siyahlala sizinyoni thina ubona yonke into everything ngisho umisi oyigqoke isicathulo esihubu yasibona naso uwade endlini kanje ubona izinto lokukhuluma sizinyoni uNkulunkulu sometimes futhi manje inyoni enhla sayihlele emthini yathile ngibonani laphaya yathile indoda nesibhamu yathile masikahle zonke lezi zinto lezo hey angikholwa ngokulala ebusuku ngisho ubhekile yazi ukuthi uNkulunkulu lapha sibizele khona kakhulu sibizele kuma visions kakho anokhuluma ngilanga lokho ngoba awana contamination wona iphupho kuyabarobha sathana amaphupho abazalwane emaphusheni futhi ube ne discernment strong ngamaphupho wenzani uNkulunkulu uyaconfirm ukuthi uyalapha wena uNkulunkulu yabona uNkulunkulu menza izinto enjani ngufakaza into eziningi into njengalezo siphila ngazo kulezo zinto lezo uNkulunkulu kuyi confirmation ukuthi lapho uyakhona lapho uyakhona showcase yini ayilindele ulinde ukuthi ungamgabazi uNkulunkulu nakancane njengoba lishizo uNkulunkulu ngoba seRoma chapter 4 verse 18 yabo 20 lithi uAbraham watshelwa naye kwathiwa wena umbaba wesizwe yini kwathiwa wena umbaba wesizwe yini why Abraham engubaba wokholo engubaba wabakholwa ukuthi wabakholwa uNkulunkulu njengesithutha phela uNkulunkulu bazalana ukholwa uye inqondo yakho kufanele ishintshe iguqulwe why because he does not always making sense sometimes he totally doesn't make any sense lithi bonke abahola umoya kaNkulunkulu lapha ngabantwana bakaNkulunkulu ubani umoya kaNkulunkulu umoya wakhe uhlala kuphi akahlala esontweni akahlali lesonto lemoya kaNkulunkulu cha lapho abantu nje wasikhondela kulo asazi babe khulumana la bethi wena nhlangu usistini wena ulele kuthi berufa besikhandela isiphambano sethu lapha kodwa umoya kaNkulunkulu uhlala la ngaphakathi kwethu akasise sithipha uyaphila ula ngaphakathi kwethu uyena ukuguide every step ubeke step athi nyathela la namhlanje nyathela khona futhi wasesithathu ukuphephisa nje ingozini uthi uhamba zibe kusala iduma anizwanga nifakaza la wasesithathu uNkulunkulu uyakhipha intwali kanti uyakuvikela uyabona uNkulunkulu mayidlala chess yakhe nomlabalaba wakhe uthi usulapha nendawo kodwa hey wangisiza ngaqala ngayimva awukwangisiza ukuthi kube le into yakhe ngathi ziyemva futhi bazalana umuntu okholwayo akanayo stagnation zero zolphini umntwana kaNkulunkulu can never be stagnated it's not possible kanjani kumile nje konke yini mina lithi sikaNkulunkulu Abraham ndodendala wathenjiswa uNkulunkulu wasibona isethembiso phambi kwakhe kanje wazamukela bese lithi sikaNkulunkulu he staggered not akakaza abisidididi adidise ngiyakholwa uNkulunkulu namhlanje kusasa ngiyizwe ngiyoswa ngiyoswa awuthangitha ngizwe mama guqa kumama ngithangizwe asizwe
thina bazalwane asikuzwa la kuyifayile uyabona umoya ingcwele omunye umuntu bazalwane uNkulunkulu asikhonza kahle umuntu kwesisikhathi uyayidlalisa into yakhe njengoba kusundela bra kwakuba abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe mabephuma abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe uthi uMose ngizobakhulula uthi wapi lo uNkulunkulu lo uthi mina ngibakhulule wapi lo uNkulunkulu lo angazi lokhu kusho uFaro usethi uNkulunkulu-ke kuFaro siyakhumbula wathi brother lakhe wathi ukusuka kwabo eGibhithe baya kuphi lapha ezwe lesithembiso ipromised land iKenani inkosi yomsimbusisi uthi uFaro bazalwane owapi lo uNkulunkulu amazi usethi-ke uNkulunkulu ngoMose no-Aroni uthi uFaro ngezandla zakhe uzobakhipha abantwana bakho uthi uNkulunkulu ngezandla zakhe uyena uzobakhipha phumani njengamanje ugolozile uresistile uthe kodwa ngithize uzobakhipha yena inkosi yomsimbusisi kunamagama engiwathandile siza uNkulunkulu ethi koMose Mose ngabonakala ku-Abraham ngabonakala ku-Isaac ngabonakala nakwaJakobe uthi kepha bangazi njengosomandla kunegama lami uJehova abakazi balazi wani abakazi balazi babengabhekene noFaro uNkulunkulu indlela azembula ngayo uyokuthi ubhekene nami o-Abraham bangazi njengo-Elohim o-Isaac bangazi njengo-El-Shaddai kodwa kuwe ngiwuJehova ngiyi-army abantu bazalwane khona icula sathi icula kudala elathi sihamba nekhawesi ngayicula ngisho high school ngangofakazi sihamba nekha yabona uhamba noJehova uhamba nekhawe uhamba ne-army yazi army une-ammunition yonke in totality noma ngabe kukhamba ini uyahamba kanje ayinyathela ngesisotha mama insimbi ezinye inkosi yomsimbusise wabazalwane into engithanda uNkulunkulu akenzi experiment la into engithanda uNkulunkulu akachance azothandela ogama lelo akathatha uchance abonge igama likaJesu bazalwane uyakwazi akwenza abonge igama likaJesu Nkosi yami oh hallelujah glory to Jesus bazalwane singabe sifuze ba ilineage esikhamba kuyo ilineage yamakhawe ilineage ezalwa kuyo akusiyilineage yokhakhazela inkosi yomsimbusise sizala abantu abaziyo uNkulunkulu khona kasho uMamkhani yeza gogo iminyaka eminingi eBhayibheli 10 manje wathi uNkulunkulu ufana nomama mayizogeza ingane igeza ubaba nobaba bayigeza ufakazi umethela amanzi uqala fakusanda sakuqala ewe uthashisa kangakanani athi right into engayifunda kubazalwane ngafunda into eziningi lapha ngathi hawu uMamkhani washo into njengale wathi bese ifaka ingane into engiyibonile enganeni masithi ayifaka emanzini ithashisa lamanzi iyashisa angizwa ubani wesho ndawo ethashisa ngithi nawashisa ngathele what ngiyazi ngisibusho yini ayikho indlela owezwa ngayo mazaphandle ukuthi ungene wena kuqala lo simkhonzayo bazalwane naye wenza njalo glory to Jesus Christ uyabona lapha singena khona sekuya khona bamangala abantu ukuthi yini njaba singabe nayo stress ngizwa ama stress ukuthi yini le stress angilele ebusuku kuningi ngabala kuningi bazalwane umntwana ukula ngabi nakho ngena uthembele uNkulunkulu ngakho Nkosi yami bazalwane sikhona ilineage yamakhawe kunezinto mina engayifunda komkhulu wami engayifundanga kwaPaul engayifundanga ngoba umkhulu ngambona ngamehlo lapho umkhulu wamenze ukuthi kuyi wama kwenzeka ukuthi wama kwenzeka ukuthi ukuthi kwenzeka senkhona wama inkosi yomsimbusise bazalwane yabona masitula sithi abangcwele basendulo
baliphatha lelo gama laba udondolo lwabo lokunqoba ngoba izwi amangcwele They only go up to come down. Because something will see some of the Lord. When I come out, we have bed. Not a door. What of Sana we are called. Now I'm going to think upon. No matter